umuntu. Mangabe uAdam noEva bekhetha ukona, bakhetha ukuthi balandele umoya wobumnyama. Ngamanye amazwi uJesu Kristu mayifika wayizela ukuthi azosigeza noma azosiklina ngegazi lakhe, ngele gazi lakhe ukuthi lizosusa umoya wobumnyama phezu kwethu, li-introduce umoya ingcwele. Lithi izwi lenkosi uJesu Kristu mayihamba wayebashiya nomoya ingcwele. Ukubashiya nomoya ingcwele sekuvezani? Sekuveza idominion esinayo njengabantu ezweni. Now we have idominion, noma sinawo amandla ethu avela lapho-ke. But lo moya ingcwele ubani? Lo moya ingcwele uNkulunkulu. uNkulunkulu wadala ukukhanya ebumnyameni. Amen. Mangabe uNkulunkulu edala ukukhanya ebumnyameni, ukukhanya babuxhumene nobumnyama, uNkulunkulu wabuhlukanisa ukukhanya nobumnyama. Izwi lenkosi lithi uNkulunkulu wakuthanda ini ukukhanya. Ngamanye amazwi uNkulunkulu mangabe create ukukhanya ebumnyameni, uNkulunkulu la ivela khona lithi izwi lenkosi kwangekho lutho. uNkulunkulu uyena, he was the first being wayekhona. Sho ukuthi uNkulunkulu mangabe bakhona, ukuba khona kwakhe kuveza ukuthi kushuthi kwakukhona umoya wobumnyama nomoya ingcwele. Umoya wobumnyama ke umoya ovela kuphi? Umoya ovela kuNkulunkulu. Ngamanye amazwi usho ukuthi before yonke into ibe khona kwakhona uNkulunkulu kuphela. Sho ukuthi uNkulunkulu mayikhona kuphela umoya wokukhanya nomoya wobumnyama. Ngamanye amazwi umoya oyingcwele nomoya umoya omnyama. Ngamanye amazwi uNkulunkulu ke mangabe eseyiveza yena uyiveza ngomoya ingcwele. This is why umoya ingcwele will always reign supreme. Ngamanye amazwi ke mangabe umuntu ophilayo, umuntu unikiwe amagunya ukuthi abe umfanekiso kaNkulunkulu. Mangabe umuntu ophilayo ke ekhetha ukuthi a-investe sakhe isikhathi nomoya wobumnyama, umoya wobumnyama ke awukwazi ukwakha nomubhidlizi. Ngamanye amazwi you are fueling umoya wobumnyama ne-energy eqhamuka kuwena noma namandla avela kuwena. So this is why mangabe umuntu right ophilayo unamandla onikiwe uNkulunkulu. Mangabe lamandla wanikiwe uNkulunkulu wa-investa nomoya wobumnyama, lo moya wobumnyama uyafida i-energy eqhamuka kuwena. Umoya wobumnyama wenzani? Umoya wobumnyama upretenda engazi ukuthi zonke izinto oyitholayo uyithola ngomoya wobumnyama, kanti zonke izinto oyitholayo ziyabhilonga kuwena. Ngamanye amazwi if wena uzothola utho, umoya wobumnyama leyo nto leyo ozoyithola izocela umhlatshelo thizeni noma izocela ukungcola kwakho. Lokho ukungcola kwakho kuyindlela yomoya mnyama ukuthi claim. So wena mangabe uyowenza le mhlatshelo le yano yenzayo, mangabe wena uyothwala, mangabe wena uyokhothama phambi komoya wobumnyama, wena wenzani? Wena ezakhe izandla uyayingcolisa. Shuthi ngamanye amazwi umoya wobumnyama uyaclaima. Uclaimani kuwena? Uclaim amandla. Lamandla lawo wanikayo umoya wobumnyama. Sithi umoya wobumnyama unganalutho ukuthi ekunike wona, mase wona uyayishintsha interpretation, mase uthi wona yonke into